Let's watch the next video. Hope kukhona singakufunda. Ifanikho careful nonani ngentshela abafali bami. Mina ke wekhuzane ke awungazi wena mhlawumbe ngizwa ngendaba nje ngibudlula. Ngithi mina into engonifusekisayo nanonala. Shule mali yokwenza ulive nihambisa ngentshela ngoba ngiyonifusekisa izwe libhekile ngutshela. Mina nginaso ke isikhathi sabafana abangezwa mina. Ngoba ningamadoda nembadala kodwa nenzisoka abafana le mali yesource ithathe nihambiseni le mali yakubo siqebu thathani imali yakubo siqebu iphimisele khona aweka amasimba engizowancenga la thathani imali yakubo siqebu niphimisele kubo siqebu ikhuzana finish and clear le mali akuyona eyamathole eyakubo siqebu ake nithatheni imali yakubo siqebu niphimiselene emuva asikwazi ukuthatha imali yesoso siyenzeni baba ukhuzana nawe babonala emva koku-acknowledge ukuthi kwamuntu wangilethela i-information akuyena umndeni nanoku-acknowledge ukuthi hawu umndeni nawo uyaconfirm ukuthi hayi thina sinankinga nokubheka ukuthi bese kuxokozela lokhu mhlambe nomona busukhona yingakho sengithi angizehlise kuwena babukhuzane ngiphinde ngizehlise kuwena babunani ukuthi abantu ke bazofila kanjani ngaloko anginankinga kodwa nje babukhuzana nobabunala ake ngithi nje kinina nje nobabili specifically lento inilimazile futhi ngiyaxolisa anginankinga ke nenhlambe eziyolandela nabantu bazongibuka ukuthi hayi xoliseleni bengafanelanga no this is just for me and my company and nendlela engibona ngayo damage ukuthi hayi ngeke balimela abantu and lo muntu olethe lento wanaye akasazazi nayo ukuthi umephi so angingaqinisi ikhanda noma into ingayona lento kade ishiwo kumina ekuqaleni angihlise nje umoya ngiphe phansi umoya mase ngitshela futhi lokhu babukhuzana nonalo ngikwenza nje angisajesiwe aningifonelanga angikaze ngikhulume nani ngiyakwenza because ngilibele ngi-acknowledge ukuthi no yazini i-public land ilimaza kakhulu Usexolesile uThabani Hlatshwayo. Ngiyaqala nqa since ngibuka ama-video kaThabani Hlatshwayo ukumuzwa nje exolisa. Bafowethu ngiyacela nimxolele. Ngenza le video nje ukuzonicela, that's the reason why ngenza le video. Ngiyacela nimxolele kule yankulumo ekubiqhubeka lapha ubephathi igama lomculo odumile kaMaskandi umhlonishwa uKhuzana wafaka igama likasomabhizinisi odumile ubabunala we funeral parlor ama high profile laba bobabili abahlonishwa be high profile bayathandwa banabalandeli abaningi ake silokhu ke bafethu sikhohlisana njengezingane sishona le umculi nje uKhuzani uyi high profile uyathandwa unabalandeli abaningi abazibiza ngama Blue Nation so vele makuwaphatha igama lakhe waliphatha kabi kungenzeka yena Thule angasho lutho angayi-entertain naleyo nto ukuthi umphathe kabi kodwa bese kusuka lenqwaba yabalandela ababizwa ngama Blue Nation amongst them bese kuba khona abafuna ukulwa bamlwele kunabantu abayingozi bafowethu ukuthi makuwaphatha amagama abo funeka ucophelele ukuthi waphatha kanjani wabiza kutheni uthini ngawo ngoba hlezi bona bengakulwisi bengalwi nawe kodwa bese kusuka abalandeli babo angithi yabo kube ibona abakulwiswayo yangidabukisa lento ingikhumbuza enye insizwa eyayikhona lapha ku TikTok engeke ngisayimention nayo eyagejana nomunye usomabhizinisi we high profile okuyimboni yamateksi yakhuluma amagama
yabona ayilumela. Uyabona njengoba lo somatekise kwi high profile naye unabalandeli abamhloniphayo inqwaba, of which wena ungakhuluma amagama angareact yena, angakwenzi lutho, kusuke labantu abamhloniphayo abamlandelayo kube yibona abamlolayo bakwenze kabi. Okubhlungu le yansizwa yagcina idlulile emhlabeni, abaziwa futhi ababulali bayo kuze kube namhlanje akwaziwa ukuthi yanakho njani, yadlula kanjani. Kodwa ke uma uhlakaniphile unomqondo, kunabantu osekujwayelekile ukuthi bona nje uma bekuliwa noma bekune debate, uma kwangena amagama abo, lo muntu lo behamba phambili kuleyo debate uyadlula emhlabeni. Vula ingqondo ke manje ungabi ingane. Ngithi kunabantu abakwi high profile osekujwayelekile, sekuqala lento ukuthi engathi manje ayibe yitrend, akube umkhuba ukuthi bona nje la ke kwathinteka khona igama labo, hawu goodbye, sewuhambile emhlabeni. Ngizonicela bafowethu asimxolele. Balandeli bakaBabunala, ma-supporters akhe nina nimthandayo, balandeli bakaBabukhuzani nama Blue Nation, ngiyacela akaxolele uThabani Hlatshwayo, usexolisile bafowethu. Uma nizongithuka ke ningithukela ukuthi ngicela sixolele umuntu oxolisile, kulungile bafowethu, ngiyazamukela lezo enhlamba. Kodwa ayikho into emnandi njengokuthi awaningitsheleke makungathiwa kusasa ke kuzwakala uThabani udlulile emhlabeni, udutshuliwe naye, abantu abangaziwa kwaphela ngaye. Yini ke bafowethu nizowinani? Yini le nizoyithola? iDiamond, igolide? Sizoqedana sodwa siyisizwe samaZulu? Kunabantu abajabulela nje ubona igazi. Njobe exolisile nje sekunama video ayatrend njobe exolisile. Wherever la exolise khona mbobuka ama comment kunabantu abaningi abathi hayi ngeke sekulethi. Khona abantu abajabulela ukuthi nje akufiwe. Kuyabajabulisa. Okunje abantu nje akufiwa abathunya uphuthu, yona language ke makuthiwa uthunya uphuthu kusho ukuthi bulawo, yona language esetshenziswayo ukuthunya uphuthu. Hayi bafowethu, hayi. Ingakho nje bafowethu ngihlale ngithi yabona uma uyi-content creator or wenzani la kwa social media, avoid vele ube igwala. Mina nje ngigwala. Asiwa amagwala ngoba singamagwala, sisamagwala sesaba ukufa vele, sisinezingane ezikhulisayo, sinemndeni, sinabantu nathi abadependele kithi. Okungeke kube kuhle kusibashiye emhlabeni sala ngazi kuba yini. So vele singamagwala. Kunabantu nje mfowethu into ethinta bona dlalela le kude nabo ungalingi, ngoba kunabantu osekuyitrend ukuthi bona make kwathinteka amagama abo lo muntu uyahamba emhlabeni, uhambile. Ngicela ngiyacela masingamxolela nje angeke silahlekelwe yilutho, angeke. Ngiyangicela ma Blue Nation nimxolele Thabani, ngiyangicela balandeli bakaBabunala nimxolele Thabani, usexolisile. Makungathi ushonile kusasa udlule emhlabeni akekho, ngeke bafowethu, angazi ingabe abanye abantu ukubulala nokuchitha igazi lomuntu kubenza babe njani, yini abazizwa beachievile. Uxolo please.